Namhlanje sila eNtabazwe eBhedema. Isifiso sami ukubani wonke umuntu okhona la ahambe ekuzuzile ade ezokucela. Amen. Amen. Bantwana baNkulunkulu siphuma le esimangalisweni emachunweni. Emachunweni kuwo kwafika umama noma umakoti etafuleni sino Mazibuko noNgubane. Mina amaNazaretha nginamagazi amaningi, ngimbethwe imizimba eminingi. Amen. La kumena khona igazi liyabhombela. Amen. La kumena khona igazi lamkhululanga. Amen. La kumena khona igazi lamkhulu inyanga izulu. Amen. Bese bakhona igazi lababa bomngizalayo uthingo lamakhosazana. Okuye ukuthi makufika umuntu ezengosizi bese ngikhathazeka, bese ngithandaza ngenhliziyo uNkulunkulu wami isiza. Bombela qhamuka, khulilanga qhamuka, kunyanga izulu qhamuka. Babanye ithingo lamakhosazana ibani nami ulungisiza manje. Kuqhamuka unkosikazi noma umakoti lapha uzobika ukuthi akaboni emehlweni. Isikhathi ethi akaboni emehlweni bese ngiyakhathazeka ngicabange. Ngiyathanda ukuthi abone. Amen. Amen. Bese ngicabanga ngifikele umcabango ngichumayelo yamkhulu inyanga izulu. Ethi ubabamkhulu wasuka ePhakamela ngazi noma wayekhishwe izwi lithi khona intombazane ethi uRoda engaboni emehlweni esemzinyathi. Wasehamba yakulowo muzi, wasefika kulowo muzi wayithola lo muzi, waseyithola le nkosazane engaboni emehlweni. Wasesho ukuthi uthunyiwe ukuthi azoyibuvula amehlo. Mayesefika lapha wasethi wasexova udaka. Xova udaka wasephakama ile ntshumayelo ngizwe ngomkhulu inyanga izulu. Wasethatha iminwe yakhe leyo busuku wasethi wayifaka phakathi la odakeni. Wasethinta amehlo le ntombazana. Sasebuza ukuthi ubonani manje? Yathi le ntombazane acha ngaboni lutho. Waphinde wathatha ufaka udaka imini odakeni wasebeka emehlweni. Wasephinde ibuza ukuthi ibonani. Kulo wesithathu wasefaka izandla imini odakeni wayibeka emehlweni. Waseyibuza ibonani, yathi ngibona wena baba. Amen. Nami ke ngibe sengicabanga leyo ntshumayelo. Lo mama lo ethi useneminyaka engaboni emehlweni, mhlawumbe iminyaka eyisithupha engaboni emehlweni. Ngibe sengithandaza ngenhliziyo. Athi washemba bangisize bangembathe. Base ngibuye ngambuza lo mama athi ubonani na manje? Wathi hayi ngibona nje kulufifi nje kuyinkungu. Uthe lo ugcina ngathi ubonani, wathi ngibona wena baba ufaka isigqoko esimnyama. Amen. Amen.
ngase ngithi kuyena akabamnika uvaseline ahambe uyogcobisa khothe agcobisa khothe kuba wayesebona hayi nini izolo silapha esimangalisweni ngizophinda futhi lokho ngakusho khona nomakoti la okade izisu ichitheka zize zaba u10 waseya kudokotela ngizomusho lo dokotela Zungu waya kudokotela uZungu wathi uZungu mina mangisebenza ngiqala unyazini wathi asambe sonyazini kwase lihamba ke weza la kumina kase kumbusisela ke lo mama amafutha namanzi abusiwe aba nomkhonyana wakhe hamba wayesenzele sahlala isisu amen sangachitheka ke lesi esinamazi abusiwe novaseline kwaqhubeka insuku safika isikhathi yafika lensizwa leyo isesiswini sebeyabuya beza kumina ingane sifikile thumela udokotela lo baba wengane noma wengane uthi cha hamba usicela igama asikwazi uyiqambela thina bese sihlulekile kase ngiyabheka ke nami ngase ngilithola igama lalengane ngathi igama layo owenkosi amen Thu onkosi lo bemkhulu kakhulu ezalo we u2.5 kg ushilo umfundisi wathi ingane icela ukushema ningathi abantu bayinyumba mina igama elinyumba ngilibeke emadodeni ngoba ngabe liyakoma kufanele kube nokazi egcineni liphelele nje indoda mayise wesifazane indodakazi usho inyumba ingapha ngakuthina Tangu baba mkhulu ethi hlabela nenyumbakazi wayisho inyumba yesifazane Fanele sikwazi ukuthi madoda siphathe kahle ingane zabantu Amen kulula ukuthola ingane Mawuzo thatha inhliziyo yakho uyibeke phansi ungabi nolaka Soyenzeka umchitho umuntu uthi hayi akabathola abantwana umjikele emgaqweni fika inqole isheshayo zishaya isihlali siso njengoba silapha abantwana baNkulunkulu sizoba ngobhombela ngokubekezela kwakhe amen esakhela lento le esesiyona namhlanje ngiyacela ke mina nazavela uzengayoni lento amen Sibonge futhi nokumenya kulo muzi simenya wena ibhombela inkosi yesabatha amen Yasimema kumakhaya ngamakhaya emakumbi noma nomhlaba ngoba nje wanilana nje nisekweyindaweni ngeyindawo ushemba akakhiphi lutho kodwa ngokuthanda ushembe nimlandela noma yapi mina ngikwazi noma ngaphuma manje mangihamba nomdluli ngithi mdluli shaya imoto ngapha labantu sebefikile ngoba kusuke kunemsebenzi nami engiyenzayo la ekhaya
Mangaqhamuka nje ngenyama kubantu. Amen. Ngize ngifisa nokubaleka. Kodwa khona umuntu osafuna ukuba yiphekula. Angishongo ngoba ngiqamba amanga amethi madela gibela nesitimela sishayelwa yimi. Amen. Ungasibuzi futhi siyaphi sikuphi Masila? Yabo sila saqala khona. Into efanele niyenze eManazaretha emthandeni uShembe. Futhi manje nibambelela la kuShembe nibambelela iqiniso wethu umkhulilanga uma ubona ukuthi izandla ziyadedela hlaba ngamazinyo. Ngeke uShembe kuba ubambelela ngamazinyo ukuthi uzokuchiliza. uShembe uyalazi usizo. Uyalibekezelela usizo. Nami nje ngiyabekezelela usizo. Ngoba siyahamba nabanye la kodwa abekho eduze kwethu. Bayigqoki bomhlophe. Kodwa inhliziyo ayivumi. Noma sesila sifika kweminye umuzi phela la. Bengaba uthando ngokuthokoza kumina mangase nonke lithi manje ehlala nehle seniphendukile. Ngoba sila indoda le ethi ubaba omkhulu Pompela eyahlupheka ngempela khona. Baba omkhulu wahlupheka kulelizwe. Nayo yonke into yahlupheka. Ngoba sefike uNkulunkulu kuwena awukwazi ukubaleka. Mawuthi uyabaleka khona azokushaya kuwena. Ushaya kuze kuzwele zwili uyeze intando yakhe. Ngiyathemba njengoba sesila uthi sithokozile. Futhi unyathela yenyawo lakho nje la. Lokhu unesisekelo. Sabafoko bomkhulu abasala kule ndawo. Hlawu baba mkhulu ezimazela ukuthatha lo hambo lwaBhombe lawa uNkulunkulu. uNkulunkulu lo mayithuma into ungayithathi uba namaqhinga wezayo. Yabona sila khona omunye la. Lapha ezazi khona abanye abantwana baBhombela. Uthi ngithokozisayo babona sebehleli kahle. Behleli endlini yabo enhle ekhazimuzayo. Bekade bahlala usizini. Uthi lo muntu wakhe le yathi yabanje yakithi uNkulunkulu azamkhumbula. Amen. Uthi abantu balelizwe ningavumi onke bangene phakathi kwenu. Amen. Noma ngabe muhlangana ngoba ningavumi angene phakathi. Noma ngabe unemali ningavumi angene phakathi kwenu. Lo muzi wakhiwe yini?
uthi uBhombela yahamba ngobuya ngenkosi yesihlanu. Njengoba sabe isihlanu thina sikhona la, uvukile manje umuzi. Kodwa lo muzi madoda uzuvuka kanjena. Uthando lamakholwa oluqhamuka ngaphakathi enhliziyweni zawo. Mina-ke eManazaretha into eyodwa embi kumina. Ubani umuntu mayenzela ushembe okuhle uyanyama nambana kwabanye. Ngiyacela ukuthi uheleze umoya wokuzwana phakathi kwenu. Amen. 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 Namhlanje sizobonga nje uBhombela. Sibonga nalezi zinto abazifihlela lokuNazaretha. Ube yazi ngabe lezi zinto ngabe lokuNazaretha bangakhona. Ngoba uBhombela lo uprofeti wakude kabi. Profeti waleyo Mzazela. Mzazela eyinyanga. Izwi la liyafika la ekhaya izwi. Yafika-ke kuMzazela. Lathi Mzazela hamba. Mzazela weyinyanga enkulu edumile. Ungangokuba abantu babengasayi. Ey'godlweni zamakhosi base beya kuBhombela. uBhombela senabantu abaningi kwase kuqhamuka incelebane yayempimpa uBhombela. Futhi khona umuntu ozenza inkosi. Wayengazenzi inkosi. Ulo Mzazela wayengazenzi inkosi. Wayezala amakhosi ukhaleni lakhe into yashiwo. Wathiwa hamba. Base ithi yaphaka impithi iyamhlasela eyobulawa. Wase sifike siyisigidimi sathi Mzazela hamba. Iyaphakwa nje impi. Kuthiwa wena usuzenza inkosi. Wasehamba uMzazela. Njengoba egcine lo muzi usula. Hamba uyezweni elisenhla kusho leli izwi leli la. Waba ukuphepha kwalo kuNazaretha. Amen. Futhi uprofeti walo uqale endlela nje Mbombela kude ngoba kusazozalwa la unhliziyo thiwe hamba ukhaleni lakho kuphuma abaprofeti sabheka nje uyeza lo uBhombela lo inhliziyo aphinde hamba inhliziyo kufika umayekisa ubhekile njalo noshembe uyena kumayekisa ohambela-ke lo shembe lo uBhombela. Kuthi engathi lo Bhombela lo wayinendawo la ezobonakala khona ukuthi uBhombela. Ngoba kuthiwa umayekisa wajabula athi awu ususe wafika Bhombela. Asimazi ukuthi wambona ngani. Wasekhula-ke ukhulela kuleli lizwe. Wagcine sehamba kuleli izwe yethu ingayizwi. Kodwa okungijabulisa kakhulu ukubona nakhe leyandlu yaba eyingane zikaMqali wendlela ezaba umhlabelo walo kuNazaretha. Ezaba isisekelo salo kuNazaretha. Namanje sikhuluma ngokuthi le ndawo yethu njengoba sibona le yamizi yalamadoda ayizalwa uMzazela lo uBhombela.
amaliba abo. Namanje sikhuluma ngawo. Ngoba efikile nje usekela mongameli umtshela ukuthi la anisilungiseleni itayitela le ndawo le ibizi thina okusemthethweni. Amen. Ngoba phela makukhona iliba walidayiswa iliba. Yabona futhi la okubuye wakha khona ushembe akuphinde kwakhe umuntu khona. Lesihlahla aphumula kusona asisho sibahlaza ubusika nehlobo. Amen. Wena ufanele
uNkulunkulu azabe nani. Namhlanje ngiyathemba ukuthi abalele la nabo bajabula bazizwa umukelekile ngoba phela kade basahamba la sesibuya namhlanje nabo-ke banathi sike sahaya futhi kubona sayobenzela inkonzo lapha bese kade sikhishwa umoya la buhlupha kakhulu umoya besikabonani nibahle nje namhlanje abantu bebemthukazi bonke abanye inhlabathi beyikhipha emlonyeni sase singena kulaba bantu sase sibona ukuthi engathi senze iphutha ukuthokoza kwabo bayathokoza kodwa manje sibabekelanga ukuthi sesifikile ngase ngithi mina asabe ngoba ababene nokucela befundisi basenhla ukubani siyovula lo yabho yabizayo hayi ngibhalizayo sezulwini lapha phela abantu laba bathathwe uNkulunkulu mhla bekhophisana nobabamkhulu wami wase uNkulunkulu wasethi Shembe ngifuna ukuthi manje ubone ngiyakudinga ngiyongilungisela abantu bami abasezweni elisezantsi waseqale echoboza ingane kaShembe
kunokugcina-ke kuthiwa uJohn kuthiwa wayeyithanda kakhulu ubaba mkhulu. Uyathi uma esigula yaze yahamba emhlabeni kuthiwa wayebeke igonile noma isihambile. Ngothanda ayithanda ngalo leyo ngane. Wayelokhu igonile kusukela kusebenza shona ilanga Easton. Kwaze wafika umlungu wayengumngane wakhe. Wathi shembe salusuvuma ayisekho le ngane ihambile manje. Wafika umlungu sephethe zonke izinto zakhona. Amapiki namaplanga wakhe ibhokisi siyakhela ibhokisi lengane yenza ikhona kulaba bantu abakhona la. Yena izona-ke lezi ngane ezakhipha ushembe la ngoba wasebenzisa ushembe ukuthi kuzophela konke anakho. Waselikaya uhambo luyofuna mina nawe. Kodwa manje sesibhenzile. Uyathanda mama zakuthi kukhumbuza ukuthi iphatheni kahle lento. Ifanele lokuphila leli. Aliphutha umuntu lento. Ukunakela kusenhlizweni yomuntu. Ayekho umuntu angaphuca into esenhlizweni. Ayekho umuntu angatshela into yakhe esenhlizweni. Yini nje fanele niyithande into yini. Amen. Nimukele abahambayo, abafikayo. Ngoba phela aningakapheli futhi nibancane-ke namhlanje. Kufanele ngabe kumhlophe intaba la. Nalapha phesheya. Ikhona la yasuka khona lento esiphilisayo. Futhi lento eziwela abantu bangakhela le nto le lobhwalizayo la. Ngithi mina iyibusiso ayi mina nginazo ngingabaniyazo kodwa incane. Inkulu ke wena obhombela umkhulilanga inyanga yezulu noba kuthini. Uzongifundela lana-ke. Izwi lafika kubaba mkhulu limtshela. Limncenga. Limthuma ezweni lesizansi le. uThekwini, uNanda, Sondwedwe ngoba phela wofuna zazikhona nazi intaba yazikhona kodwa lezi intaba lezi azange athunywe kuzona waphela suke lezi ayekulezi ayithinywe uNkulunkulu labo bezohlala khona noNkulunkulu bese emnika le mithetho yokuhola leli bandla inemithetho leli bandla wathi mayesekhuphuka lapho esefika lapho esekhuphuka lapho esethweni intaba hlangakazi eshiya babe sezantsi ekhuphuka yedwa wayekhuluma ngoNkulunkulu yedwa nakhona la ekhaya uthe wasuka namadoda amathathu namanje asekhona ngoba esebona ukuthi yena umuntu lo uNkulunkulu athi shambe sihamba nawe uyothi la uyakhona uthi abantu abayele sithina sibe sithi abayali njengoba namhlanje basekhona abaphikisayo phakathi kwenu kodwa umkhulilanga uthi thina boshembe asiphikiswa la emhlabeni nasezweni asiphikiswa sinamandla futhi thina boshembe ukulanda umuntu esihogweni mayehambe esehlubukile umlando esihogweni sithi sizama ukumgeza mayengagezeki simphindisela khona kodwa mayegezekile siyamthatha sifake lethu izulu ngoba izulu yakithi kwashembe kodwa namanje bakhona abasaphikisa ushembe mayekhuluma bese bephikisa nami madoda njengoba ngila
ngeke ngifane nomkhulu inyanga yezulu ngokomkhulu inyanga yezulu kulabantu abahamba ngawilifika wathi hey sukuma wena uzodlala la usuba yivile nikeni induku lo asukusoma wena ngizothi yalusele ngasukuma umuntu ngoba okwenziwe mkhulu wami ake okwenziwe nami ngiphiwe kuzokwenzayo mina kodwa ngikhuluma ngomsebenzi kamkhulu ngikhuluma ngomsebenzi kamkhulu ilanga ngikhuluma ngomsebenzi kamkhulu ngoba yibona abesisekelo salesihlalo engikusona ongifundela la Cwenza wena ufane verse 4 Mark 7 Funda baba masithulile Deuteronomy 1 verse 4 Mark 7 kwafika kimi izwi likaJehova lathi wafika kimi izwi likaJehova lithi lifika baba mkhulu ngakubumbi esiswini ngakwazi ngakubumbi esiswini ngakwazi ungakaphumi esizalweni ngakungcolisa ngakaphumi esizalweni ngakungcolisa ngakubeka umprofeti ezizweni ngakubeka umprofeti ezizweni sepha ngathi Nkosi Jehova wasephendula ugombela ngoba zazahamba ingane qhubeka baba bheka angikwazi ukukhuluma angikwazi ukukhuluma ngoba ngingumntwana kepha uJehova wathi kimi Jehova wathi kimi ungasho ukuthi ngumntwana ngokuya kubo ungasho ukuthi ngumntwana ngokuba uyakuya kubo bonke ngokuthuma kubo ukukhulume konke engiyakuyala ngakho konke engiyakuyala ngakho ukukhuluma ba bayisaba lo baba mkhulu ngeke ezwe umuntu efika kuyena phela engafiki uNkulunkulu baba mkhulu ngani elele eweluseni wayifika uNkulunkulu izwi laNkulunkulu baba mkhulu wena khona kuthiwa uthi thandaza uthandaza wayengakwazi wayengazi ukuthi sukuma enzeni makuthiwa thandaza
kodwa yagcina esekwazi ukuthandaza Amen. ngoba phela umuntu wayemthuma wethunywa nguNkulunkulu. Amen. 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 Namazaretha njengoba sihlangane lapha sisemthonjeni eNazaretha la uNazaretha laqala khona. Amen. Amen. Le ndawo igugu elikhulu kabi futhi labasebenze lo muzi wamuhle kanje njalo ngonyaka uma ufika la siyakhona into eshintshile kodwa sincane isikhathi sila bakha umuzi kuqala yabona ukuthi uvuyile ukuzobhombela bakha amagetsi emani manje hayi amagetsi emani ubhekabezayo le bhekabezayo la awukho njenganawo emhlabeni jikelele. Uyasho ukuthi le bhekabezayo lana akuyona ubhekabezayo wabantu nje owamakhosi ngoba lo mkhulu azangamzala umuntu wazala amakhosi. Lamakhosi ayisiseko sala kuNazaretha. Yena ngoba uNkulunkulu konke yonke indawo ngale nto yakhe. Nala ukhonkile wayakhokha phesheya khonka ngesihlahla. Lekhona lama liba lezi insizwa lezi ezebefo omkhulu bethu. Ochaza ukuthi ene yiyo yaleli. Awudayisa umuze lethuna. Indawo eyakha eshambe ayiphinde yakho umuntu. Zolo lokube siyade sibizwe Verolem. Wewe ufuna ukona isihlahla lesi ubaba mkhulu. Mhlawumbe eshiwe Verolem la athi kubantu ayebosho nabo. Madoda ngiyafuna ukuphuma into kushaya umoya ngaphandle. Base bethi laba hayi siyacela baba ukuphuma sishaya umoya ngaphandle. Useyazi ukuthi alizukubaleka abantu ngeke sibaleke. Base bephuma wase ubaba mkhulu ekhomba ingidi zejele. Yakhona ingidi base ethi phumani phozani ke siyohlala eminyango. Bahamba beyohlala phansi kwalesihlahla. Kwakuyini lapho? Ngoba lesihlahla kuze kwabizwa mina sebefuna ukwakha la sikhona. Namalaza asebuhlini. Sayenza uyamdi khona. Besala nabo besala ukusithinta. Sase sakhe inkonzo senza inkonzo khona. No one day. Sase ngithi abasigawule basilethe ebuhlini. Sasikade leso sikhathi sasilindeni sesikhathi sidangaka. Wala isihlahla okube phumula kusona ubaba mkhulu. Asisho. Asipheli. Siba hlaza ukusiya ngehlobo. Manje wena bese uphika ukuthi ubaba mkhulu uNkulunkulu. Nawo amabandla amaningi. Wafuna ukwakha ibandla akho izwi elifika kuwe. Kuphela ufika wena uhambe edrobheni ufike uyothunisa ukhololo. Bese uyabathola ababili abathathu ugcina usumfundisi. Yile lakithi kuphela ibandla lawa ubaba mkhulu akhuluma khona noNkulunkulu. Wathi manje ubaba mkhulu washaya uthe isibhaxu ubaba uNkulunkulu. Leli bandla ngoba lakhiwa emzineni aliyo kuphela. Yophela umuntu.
nabathandayo ukuthi niphele ngeke niphele kuyophela umuntu. Umuntu ufika la ekhaya yenye into ekuhambeni kwesikhathi useyenye into. Ngingakutshela ngendoda eyafika kubaba engizalayo thelwa ngamachwepheshali base baba inikwe into zakhona la yahamba yasebenza ekhaya kodwa isitha sokuqala yasibona emhlabeni yabona ubaba isitha sayo isivukile emachwepheni etshali. Angazi abantu bayizonda kanjani into baphilisayo. Isuka into eyibala kanje uthanda ushembe. Akasho ushembe uthi njengoba wena unenhliziyo embi wazobe usuka sengathi ngeke ubusisele uyabusisa noma inhliziyo embi. Inhliziyo ngeke ushamba ijike wena iyazibe yinhle. Inhliziyo yakho fanele wena uyithathe inhliziyo yakho uyiphelile wena uthi uyakushamba usiphelile. Ushamba plus into evele isilungile. Noma yimbi mawunamona ngeke mina ngazi ukuqeda umona. Mawunolaka ngeke ngazi ukuqeda wena fanele ulayele ulaka lakho. Bese ufika mina uthi baba ngicela ungiqede ulaka usulawulile wena. Yazi mina ngiyahamba nje nani Nazaretha. Ngoba mawuhamba phakathi kwaNazaretha angeke usahlehle uma ngemuva. Noma kubuhlungu uyoma. Ngoba ushambe noma kunjani. Noma kambe isikolo sakho singakanani. Isabatha kodwa uyayisabathini. Phela sekuyimpoqo kuyisabathini. Uze enqosho uhamba. Ngiyacela wena maNazaretha njengoba singinilethe la ukuba ningiphathe kahle. Amen. Holy. Amen. Le bhekelezana wakhe la madoda kukodwa nje lokho. Utshengisa uthando olukhulu olusuke enhliziyweni zenu. Angaze ngibone into enhle kanje mina. Uyasho ukuthi lapha kulele insizwana nje. Lela makhawe. Alo Nazaretha. Nabo lapha bazizwa bekhululekile ngani. Ngiyafisa nje ukuthi ngisazi ukuthi obani abakhile nabangakhanga. Kodwa ngifisa ukuthi niyithande nonke maNazaretha into enhle. Amen. Ukukhuthala lezi zinto ezinhle. Amen. Mangabe khona odosele ecela namiyeka. Ingabe nebhayisikili lamasondo amabili. Ngani ngale ngamasondo amane hayi ibhayisikili bese lokushaya phansi. Yesibuzo ecela intethelelo la. Waqala nje waphikisa into yashambe la usuqala ukuphekula. Waqala umhlangano wasebunyameni usuqala ukuphekula. Kodwa thina la ekhaya siyazwana maNazaretha. Abantu abasonayo yini? Kodwa thina siyamthanda ni. Alithengana phela uthando. Amen. Isithando nathi sinthanda. Amen. Amen.
Iya ngasemaphethelweni. Ngiyabonga naNazaretha ngoba into eseniyakhela mina uvusile umuzi kaBhombela. Uyisibuko futhi esibuka izwe lonke. Amen. Sibuke umhlaba wonke. Amen. Wayengaziwe lo muzi. Engathi uNkulunkulu amakhombeni isabalala, khona ikhehla elibomvu leyo ethi isabalala. Unesitshengisa wonke amakhona lo muzi. Kanti sezihamba emhlabeni. Kanti sebephumile-ke abantwana laba besejele. Uhleli phatha isihlahla. Bafike abagada ngayo la ejele. Babebheka phakathi ejele akho muntu. Basebephatha kabuhlungu. Ngoba phela ngeke bahlale isibuya sayo bahlale imisebenzi. Yena mkhulu esebabona ukuthi bakhathazekile abantu abababona baphathe isihlahla. Kuba ijele leli laseduze lapha. Sebakhwela wasebamamaza ukuthi "Eyi singapha." Basebejabula abanye basebejabula basebafaka bakubusela phakathi. Ngoba benza kabe mkhulu futhi batshela ukuthi mina ngiyibani. Inkosi besisizwe.